Ningizimu Afrika nabekashana kamenzi yaphuza umlanzi angameva ngibelele kuphi nakuphi kwey'ngane zakwethu la kufinyelela khona leli phimbo njengamanje. Ngiphinde nikhumbuze ukuthi uma kuthi mhlawumpe usemusha kuleli khasi, mina lami igama ngiveze ukuthi ungakhuma lo bathi ila sibona amagumede. Uma kuthi mhlawumbe usemusha kule channel uzobina ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ulandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Ingane zakwethu indima umculo maskandi igqame kudumo lengozi ukudlula emhlabeni enye yezinsika zawo uDumse kaManana Mthalane weMthende. Ngokusho kwesitatimende esithunyelwe imithombo abezindaba ehhovisi likaNdunankulu waZulu-Natal umnumzane Thamsanqa Ntuli, lengwazi ishonele esibhedlela saseGosley eFort Lawrence ezitatha kusaza namhlanje. uNtuli uthe baphatheke kabi kakhulu ngokuhamba kwale ngqalabutho emculweni abesifazane njengomunye wabasunguli beMthende. Bengusiye umculo onekhono kuphela kodwa bewumholi oqotho beqhakambisa ukuthula nobumbano ehamba ezinyathelweni zomntwana owakaphinda ngenye uDr. Mangosuthu Buthelezi wahambe kakhulu nomntwana ezibophozela ukugqugquzela ubumbano emphakathini waKwaZulu-Natal naseNingizimu Afrika yonkana namaphethela. uNdunankulu uthe-ke njengelungu leMthende uDumsile behlala esemcimbini ebenzeka kulesi sifundazwe. Uthe ngenxa-ke yokuthanda izwe iMthende bekade nandiswa kweminye imicimbi ngaphandle kwenkokhelo iqhakambisa kakhulu ukuzibophezela kubantu bakulesi sifundazwe. Ngesikhathi-ke sikameya yaseKing Cetshwayo District ngaba nethuba lokusebenza eduze kaManana Mthalane neqembu lakhe. Umculo wabo bewungajabulisi kuphela, bunamandla ekugqugquzeleni ubumbano, inkululeko kanjalo noxolo. Uthe uDumsile leMthende bangamavulandlela abafike baqeda ngokukhonya kwabaculi besilisa bodwa kumaskandi. Eqhubuthe isibindi sabo yiso sagqugquzela abanye abaculi besifazane ukuba bangene kule ndima. Ugcineke kumbona kaManana Mthalane anandisa neqembu lakhe ngesikhathi somgubho wosuku lamalungelo abantu e-Live Convention Center eThekwini. Bahlaba umxhwela izithameli ngenxa yomfutho babewukhombisa esiteji egameni likahulumeni wesifundazwe udlulisa amazwi enduduze abantwaneni bakhe abane nokubazukula bayisikhombisa kanye nozakwabo kweMthende. Ukuhamba kwakhe emhlabeni ugqame isifundazwe sonke, isizwe sabo nendima yomculo udumo lwengozi. Esephethe uNtuli uthe uDumsile ishone njengosuku lwenkululeko beligubha ngomculo kwazise beseyisishoshovu ebesilwa nodlame lobulili. Ngaza kwethu izona indaba ezithula manje ezihamba phambili ezithinta ukudlula emhlabeni wentokazi lapha nebibambe iqhaza elikhulu kwiqembu iMthende. Si-Radio Inkezo sidlulisa amazwi okudabuka sithi rest in peace kaManana Mthalane, rest in peace ntombi lapha nolale ngokuthula. Sina siphuma kanjena ngane ukuthi siyathembisa siyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphatha kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.